Ya ndodana. Hey baba. Hey man, ngiyabonga man yazi. Yazi ungenzela umsebenzi omkhulu man. Ya, ngisusela lesicefe phambi kwendlela yami man. Yazi bese isitine lo muntu esengishiyile la. Man. Hey mfethu, yazi ngiyabonga man kakhulu man. Hayi baba yazi mina ngingacabanga nami njengondodana we-timer. Ya. Ukuthi kumele nami ngikusize ngumide halfway. Ya, kwezinye izinto. Ngabe soyasindwa phela la. Ngoba phela nawe ukukhona kwendodana yami. Ngoba usithole naye beyisicefe la izweni. Kunini aqala man. Baba. Esibelesele man. Kanti kuyama. Ngiyafuna ngiyakhokoda nawe banaye. Yabona la ngazala insizwa aphelele. Yes baba. Ya mfana ngiyabonga kakhulu utholela isiqhoko mfana. Awu baba. Captain. Izalo nto. Yebo. Ya ngiyabonga udodana manje. Yebo baba ngiyengacabanga ukuthi yazi ngeke sikwazi phela ukuthi siqhubeke sihlale siqindezelekile njalo usithole. Yazi usithole baba nami ngiyangibona le ndaba yakho ukuthi yazi uyinkinga ezweni. Ya. Ngeke sikwazi ukuthola kanzima kangaka yilo muntu. Mfowethu kunini asidonsisa lo muntu. Athi ngimfaka ubondini. Ya ndodana yabona. Yebo. Ngoba manje kodwa manje khona inkinga futhi ekhona yabona esele ngahlahle eyodwa. Khuluma nami. Yabona le ndoda la abathu uZondi nayo. Zondi. Ya na ngimcabangela nje nake ngimindisele abantu abadala. Usho baba uZondi usikhangala. Yena yedwa. Baba usikhangala phela ungakhohlwa usibaro wakho kwazi ukuyenza into enjalo. Ibhizinisi nakusebenza kanjalo ndodana. Hayibo baba. Ngiyakutshela. Yabona into efana nalezi ndodana. Kufuneka umuntu onespeed. Yabona la ibhizinisi ndodana. Yebo. Bafuna isithunzi. Ushawa sana. Awuncingi, awuthetheleli. Ngoba izinto zakho zohamba kahle. Baba kodwa usibaro wakho nje. Akusho lutho lokho. Noma kuthiwa igazi lakho noma kanjani yabona. Ushawa sana. Yabona la ngikhona nami ubona yonke lento enginayo. Ubuya kude ndodana. Nawe sekufundisela nakusasa even noma kuthiwa ngisekho mina. Ya, ukuthi into mangabe iphazamise endleleni yakho uyidonsise. Manje baba umchazele. Umama mamncane mawucabanga angeke ayithole lento leyo. Uzozizwa kanjani meka ngakuthola ukuthi thina esigadle Uzotshela ubani? Ngoba indaba ihlala phela phansi baba. Ngale kwalokho ngizafana ukuthi ngimthola endaweni iyamnaye sibabili lo muntu. Ungaboni umuntu. Hayi baba ngiyakuzwa. Ake ngiyosebenza baba ngoba ke kuhlo ngobumnyama. Inyanga iyasela Ukhona ndodana. Ngakho ke ngithi kancane. Sashaya umsebenzi wakho la. Ngidumisa injini. Alright, anginankinga ndodana. Kodwa ngiyabonga manje. Hayi ungawari baba Hayi ayisebenzile. Hayi. Isandla sidlula ikhanda. Hawu baba nje. Awuzwe. Ake ngishaya isipani. Isipani sami ukushaya isipani. Okay ndodana. Ngiyabonga. Izobonana mengibuya. Alright, anginankinga. Ilungile. Alright. Mom. Good. Mom, you right? Yazi wapha konke engayizwanga kahle. Yini le nihlelayo umuphi la sonto nikhuluma ngayo? Akuyena nje umfowethu lo nikhuluma ngayo. Nkosikazi. Hayi cha baba. Hayi. Akwazi kwenzeka lokho ngeke. Kodwa nkosikazi,
kumele kwenziwe njani mabi umuntu mabe endleleni yami engiphazamisa cha baba awukwazi nje Nkosikazi engiphazamisa endleleni afanele igazi lami lelo baba ashelwa yini impelo lo angikwali lokho kusebenzisini la nkosikazi baba ngicela ukuthi ungizwe kahle yazi ngiyakulalela umfowethu lo uzondo umfowethu ufana nokuthi nawe ubhuti wakho angikwali nkosikazi manje kodwa mangabe engiphazamisa endleleni hayi baba awukwazi ke nje ukwenza lokho ngiyakutshela nkosikazi baba awukwazi ukwenza lokho awukwazi ukubulala umfowethu umfowethu ufana nokuthi nawe ubhuti wakho uzamlandela phela naye kade ngabona ukuthi wena ufuni vele angidala vela ufuni wena awukwazi ngizobulala umfowethu nkosikazi uzwa ngani nawe hayibo nkosikazi angeke uzulinga uzuyenze lokho bulale mina qala bulala mina yazi uzokhala nkosikazi angeke uzubulala umfowethu bulala mina qala ngithi ngiyasho awungeke ubani ongavuma ngegazi lakhe yena kufanele ngeke khohlwa ukhathi lezinto zonke lezi enginazo la endlini siphuma kodwa kumele kufa umfowethu kumele kufa igazi lami yena mangabe ngiphazamisa endleleni kufanele ngenze njani nkosikazi akuphazamisa ngani uyangivimba endleleni yami ngikhulumile naye baba zikho ezinye izinto ongazenza ngaphandle kwalokho azikho ezinye awukwazi baba awukwazi manje futhi nawe uzoba nenkinga ngibihle kunenkinga uzoba nenkinga ngeke ngivume lo ngeke ngivume nje ukuthi umfowethu afike futhi sofaka amabroso babili endlini hawu songenza ukubonayo so indoda nawe yenza ukubonayo baba kodwa ngivume ukuthi umfowethu afike yenza ukubonayo cha awusangiboni ngempela nkosikazi awungeke suka leso kukhuluma nami umile nkosikazi kumele ngize njani hlala phansi manje awungeke angengivumi ukuthi ubulala umfowethu ngeke ngivume sesifaka amabroso babili endlini hawu yenza ukubonayo baba nkosikazi ngishilo angeke ngivume nje inhlonipho sakulahlekile inhlonipho yakho uhlala ukuhlala la kwenze fuseke yeso lakami fuseke kuphi ngishashile mina la Uhamba uhlala le ufuna ukuphumela ngibulala uzobona ke nkosikazi ngibulale lokho kutshala uzovuna nawe hawu ubulala mina qala noma ngathi anizwa lokabili manje siyangijwayela manje nawe ngeke nje baba awusangiboni hlala phansi nkosikazi ngeke baba ungangicasuli wena nje ngize ngisisala phansi mfethu ngeke ngivume vele hayi nkosikazi yenza ukubonayo baba nandaba uzobona nkosikazi uzokwenza ofunayo lo ngivume kodwa mina ngegazi lami ngeke ngenze ngivume akayezwa la umfana wakini la yafana nobabili manje ya makhosikazi angibizile la yazi ngizokhuluma naye kahle kahle umsebenzi wenu yini la ekhaya ngaphandle kokupheka nje yini omunye nje umsebenzi wenu kahle kahle ninisele ngami ngoba ngiyibona indaba yenu hayibo baba ushuthi na ubonje umehluko lezinto esizenza la ekhaya ubonje wena angiboni ukuthi bangaqasha umuntu nje ongapheka kuzoba yini futhi umsebenzi wenu siyaqanyela baba sikwenzela yonke into la wenza lutho lendlini lo nzele ngiqashile enze lo msebenzi lo okwenje yini nje mhlawumbe nje ngaphandle kokupheka nje okunye nje kahle elifuna ukuba busy ngako nje ngoba mina cha baba kahle ngoba mina ke ndodana thina siyawenza umsebenzi wethu nawo umsebenzi wethu mina wenza mama umsebenzi nina inamabhizinisi nawona awukaze wena wafisa ukusifaka emabhizinisini nakho ngingangicasuli kahle kahle baba ufuna senzeni chaza baba yiphi ibhizinisi enifuna ukulenza la ekhaya baba wena ufuna sinikeze ezandleni ukuthi senze la ukuthathela sithathela umsebenzi wakho ngaphandle kwakho hayi kahle baba khona umsebenzi wakho qondo yini man nobabili ngiyacasula baba ungahlushwa indaba zakho lezipha khona wena owani ukuthi singene emabhizinisini angithi wathi nasabafazi kangaki sikhuluma nawe angithi phela senifaka amabhuko nobabili ukangaki sikhuluma nawe yesisumoya baba senzeni hayi yazi ngiyamdinga wena nikathini umsebenzi usitshele singenephi sisizeni nathi vele sikhathele ukupheka la Angeniplane ke ngizobele ngithethe umqondo wenu uma sifuna ukuhluzile. Cha lalela we baba cha lalela. Ngicela ukuthi ungizwe mina. Wena sakhuluma nawe. Sathi sifake emabhizinisini nathi siphathe njengabafazi bala ekhaya. Business yomndeni ayiphathwe yithi. Njengabantu bala ekhaya wathini wena wena okumele usebenze njengendoda ngithi wathi wena kumele usebenze wena njengendoda thina sikade umuzi seshintshile izinto lungileke ungaveli sithangabiya ngoba masobuya suyalwa awusakhulumi nathi kahle awusaboni manje ukuthi senzani and uwe futhi siyalingana ukhuluma kahle baba sele kahle baba
khuluma nathi baba ukuthi ngifuna ukunifaka lapha ngifuna nenze ukuthi nenze na umsebenzi musukufika ngodlami ngoba phela lamabhizinisi lawa owami ngiyabona mina ngifuna ngicabanga kuwena enizokwenza yabona kodwa baba kungani ukhetha ukuthi uqasha abantu bangaphandle thina sikhona wathi thina kumele sigadile senze wethu amabhizinisi asinankinga mina nginikeze isinikeze imali sikalo umsebenzi ya angikwalo ngizokwenza lokho ngoba vele yonke into elana ngiyabona nje banibona nje bhaliwe nje dlanga amandla vele abevalile yabona manje kanti sifake amabhizinisini wakho sifuna siqale phansi ngifuna nibe nokwena amabhizinisi nani enwenzayo kodwa mina mina ngiyajabulela lo kodwa mina benginesifiso sokuphatha amatekisi hayibo amatekisi nawazi malini awu baba kodwa yazi bengizoqondisa yonke baba kodwa bengizophatha ngiphansi kwakho angithi wena buzophumula baba labafana bengizobaqondisa bona isikhumba lo ngiyambona ngathi unekuthi angavuki kahle kuseni ucathi lapha ematekisini kuphekwe ipapa lapha awu baba cha mina baba ngifuni mina amatekisi mina ngifune unginikeze imali ngiziqalele ibhizinisi bengizobaqondisa mina baba lapha ematekisini bengizophatha labafana bebazovuka sokwana mina hayi bazosebenza ngempela hayi baba mina bawangekisa umsebenzi mina baba umsebenzi wamatekisi bengizobavukela baba wena uwongekisa umsebenzi mina wathi ngizohlala la ekhaya so mina ngicela ukuthi unginikeze imali ngivule ibhizinisi lami elizo-onwemina alright kosikazi khuluma lo hayi ubaba kanjani ufuna senzeni kahle kahle labafana bavilapha laba abasebenzi kahle abavuke ekuseni ntambama abasheshe bahambe hayibo labafana basebenzi kahle mina ngizoyiphatha amatekisi yini inkinga yababa ubaba ngikhuluma naye ngithi ngizophatha amatekisi akathani uthi akunikeze ibhizinisi ukuthi wena usiqalela akathani kahle kahle inkinga yakhe yini ngathi akajabulile ubaba ikhona into emidlalo baba ikhona into engaphakathi kubaba kusukuthi nje ufuna sisebenze ikhona into emidlalo yazi mina wethu mangabe wena uyiboni lento ubaba nje kule nsuku ushintshile konke ukwenza kakho ushintshile ngiyambona indlela akhuluma ngayo ayikho akusuye leso ubaba kusuka nini asakasibekele eceleni thina angithi uyena ubaba wathi thina sikadumuzi kodwa manje izinto seyishintshile wena ubona konke enzakalayo simphethe kahle ubaba siyamphekela yonke inhlobo yokudla ayikho into angayidli la endlini siyamphekela manje akafuni ukuthi ufuna sisebenze mangithi ngiyana ebhizinisini amatekisi akathandi mawuthi umnike ufuna kwenzele yakhe ibhizinisi akathandi angimuzwa ukuthi ufuna kwenzakale lalela mina ngikutshela mina ngokwami mina ngifuna ibhizinisi ezokonwa yimina ngoba sohle uyabona nje ngendlela akhuluma ngayo nje manje ukuthi usehle nje uyasikhipha nje entweni zakhe mina nje ngifuna amatekisi lawa mina yena abhekane nalawa amanye amabhizinisi maningi lamabhizinisi ungene wena kwemina ngifuna eyami ethi mina ngoba la wakhe nje uyabona azobaleka uma sekufika umfazi wesithathu kuphi ngifile wesithathu kuphi ngifile esibabili mina kwethu sihleli kahle ufuna umuntu ozosithela umshefu kodwa wena awuboni ngendlela ngeke wesithathu angeke angene la awuboni ngendlela enza ngayo ukuthi mhlambe khona ulandelayo kodwa wena sesungayivuma indaba umfazi wesithathu sikhona akekho uzovuma uyambona vele ukuthi manje hayi leyo siyayilwa wesithathu akafuneki noma singalo uyambona usenenkani kanjani uzomthatha nje amakhela umuzi lamakhela khona amenze leyo kodwa angazangena emabhizinisini yiko ngifuna ukuvimba ematekisini ngivimbela yona lokuthi lo mfazi maye ngamthatha amfake ngale ematekisini uzobheda iyona bhizinisi enkulu yamatekisi hayi masho njalo ngiyakuzwa udangi kumele makathuthi uthatha umfazi akangena emabhizinisini wala ekhaya thina sivimba ukuthi angangena emabhizinisini lo mfazi ngoba la mfazi selamabhizinisi aqinile sanesikhathi mina ngibona sakashaya ngelinye igini phela manje asihle silwe asivimbe la emabhizinisini wala lalela mina kwethu wema mkhizona uyiboni lento angithole ukuthatha ngoba mina ngatholi ingane nami ngathi ikhona manje yini ke futhi ayifunayo nami ngithole ingane yodwa phela futhi sengimdala manje angeke ngikwazi ukufika ukuzalela indoda enganeni ngisengigugile uzothola lonkosikazi wakhe amzalele ingane eningi thole indlalifa thole yonke into uyavuya Sofi
yazi wena ulele ngiyakubona awuboni wena ukuthi le ngane awuboni wena ukuthi lo makoti wesithathu uyena hayi sisi nawe ayithatha izinto ngiyakutshela ngithatha izinto mawala lo nkosikazi ozayo wena ufika mina ngakuhlupha ngani nalo uzofika sihlale sizwane njengoba sizwana mina kwethu uyajabula abantu abafani ngutshela siyazwana mina ngutshela yabona lona ozayo ngoba kuthiwa ufundile uyena oyothatha kuphelele kodwa ngiyakutshela mina uyena uyofika athathe yonke into uyosala ukhamisile into yiphazoyithatha ngoba izinto zonke zababa thina siwela phansi kwababa manje wena ucabanga ukuthi makathina senzani bocabanga ukuthi khona sokuthola ngoba uyazi ukuthi thina senze lutho kanti khona sokuthola noma asho njalo sokuma ngimchazelile ukuthi mina ngizophatha amatekisi ngiyakubona wena usemuva ngizophatha amatekisi lo yafazi ozayo uyomnika yonke into angeke atholele ukuthi amatekisini hayi lapho-ke hayi angeke kulunge amatekisi athi mina amatekisi azophathwa yini unesho ekuthathi wena bokumele uphathe isitolo wena supermarket le bokumele uphathe wena ukuze lo mfazi angatholi mina ngifuna nginikeze nawe nenkani kodwa amazondo imali hayi mazondo hayi inkani yakho mina business uyaqala nini uregister hawu khohlwa uyaqala nini uregister amaningi kabi mina ama-connection isikhathi siyahamba nangomfazi kuthiwa sekhona akunandaba okusala ngizobe ngi-owna into yami ngizobe ngingancikanga sisibhizinisi liyarejistwa funa kongene la uphume la ungene manje le ababe phelele mina ngithatha amatekisi ubaba nakaphuca ubaba nakaphuca ibhizinisi lakhe lalela isisi mina ngikutshela ngiyabona ukuthi wena ubona ukuthi wena usajabulela ukuthi uganile wena unendlale wena usabheka ukuthi ubaba uzothatha bomatekisi eningini wena wazi wena ukuthi mina ngibuyaphi lo muntu mina kade angigile ulalele mina wena ufike yonke into la ekhaya wena seyimile wena mawucabanga yonke lamabhizinisi la ekhaya ame ngani wena ubaba engane uyasebenza hayi cha ngiyakutshela-ke kunekhono lamabhizinisi mina sengivulile umqondo-ke ngibonile kade mina ngigilwa-ke mina ngitshela mina ngineplan nange ngizodlala ngiminyaka yami emingaka baba ngimoshele yona kodwa ushoshile yiphi iplan oyicabangayo thula wena uzozwa ngami wena yabona ukuthi awuboni wena ulele ubona nami baba bengimhlonipha nami sengiqala ukuphelelwa inhlonipho yakhe ngoba seke ngigile kakhulu kodwa nje masingamhloniphi sibophelelaphi ngoba sithembele kuyena lalela-ke wena mina ngikutshela ubuvula la ngikutshele kumele manje wenze action kumele sinyakaze kuqala endlela enjani mina nginefihlo eziningabi mina ngamabhizinisi wala ekhaya and ngiyabona wena loku ugijima emva kwendoda awazi baba la ekhaya ngenza noma yini ukuthi aphumelele empilweni nami sengibonile ngihlakaniphile nami sengihlale kakhulu ngibukela senze njani kumele uvule ingqondo ngitshela kumele si-active kuqala ngale kwalokho uzosala ukhamisile senzani hayi nawe ngizwa into omtshelayo ngicabanisa nendoda uzabona soyicela uvuthiwe sisi mina ngisemusha kulo muzi angizwa ukuthi ngilahle indoda ngizoyitholaphi enye indoda sengimdala Ngikukhwela khosikazi ngoba ngibizile ngifuna ukukhuluma naye. Thakazela ekhaphi. Hayi. Akukho ngalo ndlela leyo. Kahle ngifuna imali so. Ngiyoba ngisho ukuthi uthathe isithathu. Ayingaphatheki kahle. Hayibo. Hayibo. Angishongo kodwa mina kwethu. Angishongo. Yangizwisa mina kwethu ngitheni kuwe. Cha, bakhosazana ngiyamthanda nobabili yabona kodwa Qilo kodwa ngathi ubaba indlela sishintshele ngayo. Hayibo, usekhona. Kodwa baba yangizwisa. Lento icabangayo uyizwe kahle icabange kahle kodwa ngayiqeda nje. Baba uhlula yithi sibabili kanje ushiya la endlini uhamba uye emateksini le ushiye la endlini. Angihluli makhosikazi wami. Ushiya la endlini uhamba uthi uyogada emateksini. Yiko ngithi ngifuna ukuthatha umsebenzi wasemateksini ngoba uhlezi ushiya la endlini uzomenzani umfazi wesithathu. Ngena ngami uthi nawe sengimtshele mina. Yeah, wena awusenaso isikhathi sethu. Usho ukuthi kade lento yenzeka. Indlela zakho seshintsha. Sokwazi ukusibalisela futhi wena. Usitshele the way sesingekho into esenza la ekhaya kanti uyazi wena ukuthi khona usuzomfaka. Hayi kanjalo nkosikazi. Injalo vele. Nkosikazi. Shuthi thina ngisalile le. Uqaleni nje indaba nkosikazi. Hayi dala vele ekhona kodwa manje bengakakhulumi nani yebo lo.
Bengakhulumi nani. Hayi da. Yo. Manje sayikhulumelana nathi. Angithi uqalile wena. Manje sayikhulumelana nathi. Umndeni asimndeni. Awuneliseyithi. Makhosikazi. Thina sirayithi nje. Asimdingi. Ngicela singaphikisani ngaloko ngiyangitshela ngithi makhosikazi. Awukwazi-ke Ngicela bengingalela. Yabona lokho awukwazi-ke lokho ukwenza ukuthi sengishilo lokho kanjani manje baba wena ubohlukwana uhleka ukuba lesikhathi sethu thina sibabili wena wazi lokho manje wona unaso isikhathi sethu zonke lokho engitshela wona ngithi uma sowufaka wesithathu-ke futhi yena uzoba lesikhathi sakhe noma naye futhi isamente engitshela yona ngithi angimceli angimceli cha mina ngivumelani-ke nalo nto leyo mina ngibona sanele awehlisa umoya nangu sis nawe wehlisa umoya mina kunamoya engizowehlisa la kunamna kwethuza anehlisa umoya nobabili silungiseni lento njengomndeni uyangezwa kodwa usho uthi wena uyavuma ukuthi ulanyo wena uyavuma lokho angivumi kodwa manje seyiyele lento ngizoyithini mase ushoda ngani ekhaya kuningi ushoda umsindo wena anehlisa ulaka ngezimali ngivulelela iy'ngane angifuni ziyazi le ndaba kenehlisa ulaka iy'ngane zothina nehlisa ulaka nobabili akunalaka la unenkani umuntu nje makaphetha nje akatshele ube nephutha iphutha lani lokuthi abe khona usazise sekhona bokumele usitshele before umthatha isona isikhathi bengifuna ukunazisa ngaso ngathi sona bemele sitshontshane naye ngethwa ngimveza uqale washontshana naye khani namhlanje kodwa bengakakhulumi naye mina baba nje mina kade ngakutshela mina namna kwethu ukuthi ubaba indlela senza ngayo vele nje akasenasikhathi sethu usefika njalo afike umuntu okhathele sehleza busy nje ngamabhizinisi sokunjalo sokwenza noma kungabanja uma engekho busy ngamabhizinisi ubhizi ngokubulala mina ngimboni hayibo ubaba uyabulala ubani anidla ekhaya ukudla kwenzani baba ubaba uqhoba amabhizinisi ukudla kwenza uthando noma iqala lapha phela angiyazi yalo kubulala iqala lapha phela emuva liyapha wena ngathi ungigila wena wena ngathi ungigila wena wena wafaka umamkhize umela bani manje nkosikazi ngimela ungathi ukhuluma lo hayi nkosikazi wena ngathi ungigila wena ngathi ungigila na uthule awuhloniphumyeni wethu awuhlonile ngoba ngosikazi ndoda ngakamkela hayibo ngathi seyithikela kimi le ndaba seyithikela manje ukadana ngasithela khona phinda umunye ngene emva kwakho kala phansi hayi awukangikwazi wena ngenyawo mzima wenza yonke into la endlini wethu ukuhlela esibukweni hayi ngangithatha kanjani nkosikazi ukuqala umhloniphi mamela ke baba awuhlale mamela makukhula lokho ucacisa controller ngendaba yamabhizinisi makukhula lokho ucacisa ngoba vele sobona makukhula akacacisa uyabona wena ngizwe ukuthi lalela wena ba ngicela ukuthi mina ungizwe kahle-ke namhlanje lo muzi wena uqala nami lo wena wafaka umamkhize wena ngamasenza wena futhi usendibona wena ugcina ukhulume wena unenkinga wena makhize anginankinga baba kodwa ngiyithandi lento wena ngabe uyakhuluma wena wathola umuzi umile wena la wathola yonke into ngiyathula mina lalela ngutshela lo muzi wena ibambe lapho-ke mawukhula kuze fuseke yaze ngiyithandi lento yenzayo ngitshele yangishisisa nkosikazi wena ufuna ungiphatha wena
Ngene ngesikhathi esirongo. Cha khulane kana besengiqedile. Sengifanalazile. Bayahamba la khuleka. Ngiyindawo. Akusekho ubuyele emuva. Ngiyashilo ngishilo. Umhlola. Phelela la. Mama. Ora besacela ukungiphumela ungishayisela. Ngisakhuluma nendodana. Ngicedile indaba yenu manje. Awubaba, bengisaxoxa nendodana. Finish and last. Mafetha ngambila sePitoli kumanje. Bengisaxoxa nendodana baba. Hayi, hamba uboniswa lo umamkhulu wakho lapho. Ukhulumile naye. Baba, Ndodana. kunenkinga. Hayi, ngokuthi amancane nje ama-touch up ndodana. Ngabe ngingasho ukuthi nje. Ngiza mina umsindo mina. Hayi, kunje ukubona imisunderstanding laba amakhosikazi. Oh. Hayi. Into abangayizwisisi kahle kahle. Yebo ke baba, hayi. Ya ndodana. Njengoba ungibona nje ngingena. Ah. Mina sengigood. Ngibuya kulomsusa lo muntu. Ya good. Uzonje. Yazi indaba ezimnandi lezo. Ngizwa ngigezekela ngizwile. Ugezekile. Hawu. Lapho ngitholela isiqoko. Yebo baba. Ngitholela isiqoko. Yini manje wasungigqokela izinto inkinga yakho manje. Hayi kanti baba bengivika nami ukuthi ngingathinteki. Oh. Baba uyazi ke ukuthi lo msebenzi yani awuvela ufike sowufika nje. Yani yeah. Oh baba. Yeah. Naya ke le hangane yakho. Ngicela lena ungibekele baba. Oh. Seyikwenzile okuningi. Sisasekhona abantwana basaphelele nje kodwa. Angisebenzisa ngokuningi baba uyazi mina ngishaya kanye cha. Hayi kuhle ndodana. Yebo. Ngiyibuyisela endaweni yakho. Yebo. Ya. Hayi ndodana hayi. Ngiyakuncoma ngishaya isifuba ngawo ndodana. Ngazala indoda. Ya, uyangichaza ndodana. Ngifuna ibambe kanje noma ngasekho ndodana. Izwa lo nto leyo. Yebo. Ya. Kuthi le nakusasa nje makuvumeli nje ukuthi kube nento ekuphazamisayo entweni yakho oyifisayo empilweni. Yebo. Ya. Into oyifisayo empilweni yenze. Into ekuphazamisa isuse. Hayi baba. Kuze wenze lento oyifunayo. Hayi kanti. Sengiyethemba ukuthi noma sithiwa ngisekho emhlabeni ngishiya indoda la ekhaya. Yes. Hayi khulileka wena. Uphathe kahle umuzi. Ungikhululekele. Thembe wena ndodana, thembe wena. Mangalahla wena ngazi yebo lo nto leyo. Hayi kanti ngeke baba. Kwenzeke lokho. Yebo baba. Njengoba ke sekufeziwe sekulungile. Ngicabanga ukuthi kulungile ukuthi ngigeze. Ya into yokuqala leyo. Kodwa ngizobe ngizama ukufonela inyanga leyo ukuthi bakunyelelise. Ya, ngizomfonela. Ya, wena ungakhathazeki wena. Yake kodwa ngizamfonela. Hayi. Ngoba phela umuntu othanda ukuhamba lo yana hayi. Manje baba ngihlushwa into eyodwa. Ngifuna ukuthi mase ngiqedile ke ngithi qaqe igazi namajita. Khuleka kanti lapho igaraje emotweni yami. Ya, ukuthi inekhadi lapha. I-fortune. Ya, ufuna uthathe lapha. Hayi baba wanginika into. Kodwa ungamoshi kakhulu. Ngalimazi kakhulu ndodana. Kodwa mengihamba ekseni bengithi ngihamba ngayo. Ngase ngibona ukuthi ngathi diesel uyashoda. Bengicabanga ukuthatha le beer. Alright ya. Wathi uzobe sofaka namafutha lapha egarage. Ngihambe ngayo fortune. Ya, hamba ngayo. Kodwa baba bengithi ngizosebenzisa iBM ke ngiyochama phela ngayo. Hayi, kuleka wona thatha wona le fortune ungasala. Hayi, kunenkinga baba. Ngicabanga baba ke ngidlule ngapha ngasekamereni la. Ngishiye nami ivest. Ayikhulumisi. Ngizobe sengikwazisa ke mase ngiqedile sikwazi ukuthi sibonane nobaba. Ya, ngizamfonela lo baba ungakhathazeki kakhulu. Ngoba phela ngeke ngiye phela emajideni. Ngisanomsizi kanje. Ya. Yebo. Alright, kuleka. Hayi. Baba, qondile. Ayisini. Ungabi phela kakhulu nabo mama. Hayi, kuleka wena. Yini ngathi ufuna ukujampisa? Ungena manje lapha. Hayi, nawe ngake indaba zabantu abadala. Uyenza lento ufuna ukuyenza la. Kodwa baba. Uhlukana no-time lakho. Kodwa time nawe. Hayi man. Awundoda. Ngokuncanywa kangaka. Hayi, khuleka ngale into eningi. Alright, hayi. Kulungile baba. Sure. La labafazi labafuna ukungiphatha bafuna ngizwe ngabo. Special lo umazondi lo. Uyena fanele ngimlungise. Lo muntu akanankinga.
Fanele ngibunisele. Baba. Ya, ndoda. Hayi. Njengoba sengigezile baba, sengikude. Ya, kwenze kahle ndoda. Hayi, kwenzeke kahle baba. Hayi, Manje baba, kukhona ebengilonga ngicabanga la baba wami yazi. yini leyo ndodana? Baba njengoba uyazi ukuthi umsebenzi ngiwenza futhi ngokuqhule nangobunono. Ya. Ngokukhulu futhi kuyikhanda. Kusebenza ngamandla. Ya, ngiyakwazi lokho. Ngokuzimisela. So, angazi baba. Bengicabanga ukuthi mhlambe mangabe mhlambe ungabele kuwe lamabhizinisi. Mapho. Baba angithi ba unamateksi. So manje mhlambe baba makanganginanela mhlambe angithi fahla mhlambe Ngikuzwa. Yazi. amateksi amathathu. Ukhuluma ngama-taxi la wami. Yebo. Wakhona la. Phela lezi zinto ngiyisebenzela ngithi. Baba ngithi nami ngiyasebenza. Kumele usebenzele na ube nezinto zakho. Baba ngiyasebenza nje kanti ngenzani umthetho wakho. Kumele ube nezinto zakho usebenze. Awubeki imali wena. Ugaxela izinto zakho, ugaxela amafu. Ngisaphila. Baba Ya. angizwa ukuthi uthini kahle. Yazi ngathi bowubuza kahle ekuqaleni mangathi uyaphendela intaba. Cha baba angibheki. Uthini? Ngithi baba mina ngizama nje. Nami ngithi ukuvuka. Hayi yazi into engizokuthiphisa kona lentana. Ngicela ubeke imali yakho uthenge izinto zakho. Lezi zinto lezi enginazo nami ngasebenzela. Kodwa baba Qala phansi. le mali ongipha yona nawe uyayibona ukuthi ayitheni baba nje. Ayithini. Hayi. Kuyimanje ngihamba uthi angihambe ngefortune. Ya. Ngikhadi. Ikhadi line 3000 rand. 3000 baba yini leyo nto? Imali akusimali leyo. Baba akusimali leyo. hayi. Akusimali leyo nto leyo. Hayi baba ngathi understand. Hayi, ngase siyabhedela. Hayi baba no. Ngase siyabhedela la. Yazi bewuza kahle suyabheda manje. Baba angibhedi man. Ngithi ngeke ngikhoneke. Hayi izolo nto leyo. Ngithe iba nezinto zakho. Baba uthini kimi baba Amandla ami lawo ngiwasebenzele kanzima. mina lamandla ngiwasebenzisa ukubulala kanti awani. Bengakubhatali ngalokho. Kahle uthini baba? Ya ngizwa kahle. Ungizwa kahle ndoda. Yazi baba ngiyaye ngishaye ngo left. Ngiyaye ngishaye ngo left mina kahle wena ngibambe ngo right. Ndoda yini inkinga yakho? Hayi baba mina ngeke understand. Understand baba. Why kwamele ngisebenze umsebenzi wakho? No man, no. Hayi baba Kuphela mina isibhamu endlini. baba sorry Kuphela mina. Ngiyakuzama ukuthi kuphela mina isibhamu. kodwa sorry baba. Ngangithatha kanjalo ndoda. Kunje angizwisisi mina. Ngithatha kanjalo. Mangabe uhluleka wena kwenza lo msebenzi bengicela wona. Usho ngizofaka omunye umuntu. Baba ngisebenza umsebenzi Sengiyakutshela. baba kodwa uyazi ukuthi ngisebenza kanzima la ne Ya. and then manje ngitshela lawo magama uyazizwa nje kahle ukuthi uthini. Kodwa njengoba bese ngishilo akunanto ozoyithola la uma kuba nezinto beka imali kube nama-taxi akho nawe uqale ibhizinisi lakho. Baba angilali ebusuku ngiyaphokelwa mina ngiphokelwa abantu. Noko sengishilo sengishilo. Aqedile lapho. Yokho kuyile emuva. Aqedile lapho ngema lapho. Yo hayi yabo la endlini. Hayi la endlini ayisho. Angaze mina ngithola into nje. So itholile ngishilo mina bebe ngikho. Yo. Ayisha. Hayi ngiyakuzwa kodwa ke. Usho. Ngisho. How sure are you? Ngisho ngoba ngitshela. Hayi baba hayi. Beka imali. Kulungile baba. Ngalo ngoba ke hayi kulungile baba. Mangabe ke unesiqiniseko salento ekhulumayo. Yabo? Ya. Ngoba uthi ushowa ngisho baba. Ya. Hayi izweni baba. Izweni. Right.
ngiyamthanda. Hey, so this is Mazondo. hey. Ngicela usihlalise nje kancane nje. Hayibo ngingane mina kambe. Hayi ngoba ungingane Mazondo. Angikwazi ukusuka Ngicela nje ngami. ngiyabona. Hayibo kambe phela la ngihlala esitulweni sami ukusuka ngane nje. Baba kodwa. Ngiyekele lo ngishambona. Hayi kodwa baba nawe. Hayi. Ala ngayo kuthakana ngiyibona. Baba. Kuya nkosikazi. Kuya nkosikazi uhlala phansi. Hey, zwa nkosikazi, Nkosi. Ngempela iyenzeka lento eyenzakalayo. Kuzakela. Hayi, soke ngizwe kwamacingwane. Akuchazayo kwenzakalani. Cha uthi nkosikazi nje. Ya wena nkosikazi wakho. Sisi. Thandela yena. Yebo. Uthatha mbekelela la endlini. Wena usunkosikazi la ekhaya. Yebo. Hayibo ntombazana ongichazele wakabani-ke wena? Wakaqina mama. Wakaqina? Yebo. Kini bayazi ukuthi uchitha imizi yabantu? Hayi cha besekangichazelile ubaba ukuthi ngingena ngizifaka kuyini kahle kahle. Ukutshelile ukuthi unamakhosikazi Yebo. amabili. Yebo. Wena wabona ukuthi kumele nawe uzongena. Hayi phela nami ubaba ngiyamthanda mama. Awuntanga bakho bapha babona. Hayi. Ngophela wena uyingane ulingane indodana la ekhaya. Ukuthi usungaze uthatha indodana. Wangisela ngempela nje. Uzothatha indoda yami phela yimina othandwayo la ekhaya. Ayithatha kubo. Yimina othandwayo la ekhaya. Baba wangithembisa ukuthi uyangithanda mawungifaka phakathi kwalomuzi. Angithi ngimlethile naye. Manje lokho wangithembisa kona Angithi baba. umunye usenenkani. Hayi angisazi baba. Mina wangithembisa ukuthi uyakuhlula uMazondo manje kungcono mina. Kumele nibambisane la endlini. Ontomba mina kwangitshele kahle abazali bakho bayazi ukuthi ulichitha imizi yabantu. Yes bayazi mama into yakudala kusiyamanje. Lalela. Akusizi lokho umbuzo eminingi. Yonke into embuzo efuna ukuyibuza ibuzeni mina njengenhloko la. Unesiqiniseko sokuthi lengane yakuthanda baba? Iyangithanda. Awuboni lengane ize ngenhloso zayo? Sesisithi isikhathi mina. So ke sibone dad. Ngempela. Ngoba mina into engiyibona nje lengane ayizangizokakhumuza nje izele ngenhloso zayo. Hayi kuzobonakala. Hayi kulele kunye baba so lesibona. Hayi kuzobonakala. Kodwa yena iyahlonipha yazi. Yena iyahlonipha. Hayi ungabaphendula. Hayi mina ngizomuthanda. Ngizimele ngiyasebenza. Ngi-professional nurse angisana ngokunye. Ngiyamthanda ubaba nami. Ufundile lo mntwana. Mina into yazi ukufobela nje uhleli thethe. Mina baba mina wangiyekisa umsebenzi no professional. Angangitsheli ngoprofessional mina ngoba lo mali enziwa ngosuku la ekhaya. Ngwalo. Lo mali enziwa ngosuku la ekhaya. Indaba ngayanga kwabafundile njengayo. Ngifundile. Mina ngiyithandelele. Uthandele yena kanjani? Ngithandile ukuthi azosiza naye la endlini. La ekhaya khona into lesengekho la nje. Ikhona into engekho la nje. Ukucabangela kwenu. Ayikho lonto le. Angithi baphinde. Enyathanda. Angizutshela wena. Mina nje ukuthi nathandana noma nithandana ngene nje lapho. Makukhula lo. Angidingi mina la ekhaya Makukhula la. lokho bangumnyango. Bamba unyango kukamla. Mangabe ikhona Ngisho ngaka housing lendlu le ithi. wena ngakusola ngizombulala wena. Yazini baba, wena ngabona ngazi ukuthi ngiyadelela. Awazi wena ubuhlungu mina engibuzwa enhlizweni. Ngalezi zinto wena ozenzayo ukuthi mina ngizobuhlungu kangakanani. Impela mina ngibona ngazi ukuthi uyangidelela. Ngokuthini kwasekuqaleni nje umuzi wami mina. Lo muzi wamaZondo. Wena ngasekuqaleni kwakumele ukuthi uma uthatha uMamkhize umakhele umuzi wakhe. Kwayena lo osumletha ke manje naye kumele umakhele umuzi wakhe. Alright ke nkosikazi. Wena ungabona ngathi uthi ngiyadela ngibona umuzi wami lo. Ngcono vele yenze sibe lula. Futhi ukuze kube nokuthula la endlini. Futhi kumele ngikhonje bakhele umuzi wabo.
nami ngibe nephisi emzini wami. Hayi lapho nami ngiyayiza into eyikhuluma. Kahle kahle nje baba wayemosha nje eqaleni. Kwakumele nje ukuthi uma uthatha uMamkhize umakhele umuzi wakhe. Kwayena lo fika ngabe umakhele umuzi wakhe. Wena empeleni ngabona ngazi ukuthi ngiyakudelela nangu udeleli kukami la umuzi wami. Wazi lokho uza lokho Hayi lento isho Ngihlela kahle yonke lento ukuze kungabi kuzoba nokuthula la ngini ngalo mkhwebhana ungcono. lento isho amazondo baba umlalele kahle iqiniso Hayi, ngoba manje uvumelana asikwazi naye lapho ukungahlala la sonke kokuqala lengane ozenayo nje hayi ngcono nje umuntu nomuntu abe nomuzi wakhe nyakwami nebhizinisi yami kami. hayi futhi le yama yokuthi lo ngizonakhela umuzi bona amazondo uzohlala khona la endlini ngizonakhela umuzi wabo wami. Vele empeleni akaze kwabusa iy'nkonzo eziningi emzini wodwa. Ngiyabusisa lokho futhi isiphetho ngizoyenza njengoba ngicabanga ngoba amabhizinisi sobe sikubona into ebalulekile futhi qala silungisele akhele imizi yabo bakithi. Ngiyathemba ukuthi uyazwisisa lesiphetho kahle kahle la ekhaya kwami futhi unkosikazi omdala umhloniphe nalo sibili umhloniphe kahle kahle ngibambisane. Hayi ngiyajabula. Bonga. Themba sishele sonke. Akekho nenkinga, ungakhona. Akekho. Mama umthanda zu. Awusuka amade. Hey. Yo. Ayishe. Hey. Darling. Sawubona sisi. Njani? Asisonqolele sengena ngipholiseka nje lendle. Hayi Bethu nkosazana. Hey waze wamuhle. ngiyabonga. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Hayi kanti kuyaphileka mama. Yeah. Hayi ke mina ke mama. Hayi ke kanti mama. Mina ngosikaqaqaqe phansi umafavuka ingwele iminyama elikhanya ngamazi. Ngintombi izimkhumula ibhuluku eziningi ashinga bukhala amajide. All right. Yes ubiji unompophe eswini lo mama. Ngiyabuzwa. Yebo mama yimi umfana la ekhaya. Ngisacela ukukwazi sisi. Okay, mina ngidinela. Udinela. Ngiyaqina. Usemuhlekele. Ngiyabonga. Hayi kanti kuyangithokozisa ukuthi ngikwazi ke Dineo. Welcome home kusekhaya la uyazi. Okay. Alright. Sharp. Yini masimba amandla wenzakala ekhaya? Yini enzani? Nithi ngiyaxoxa nje noDineo. Ngiyaxoxa ntambeni ngezandla. Yabona lapha nakusangihloniphi manje. Yini inkinga yini? Cha baba ukuthi ke bengisanda ukudibana manje. Manje pho ngibamba ngesandla. Baba. Lalela unkosikazi wami. Unkosikazi wakho. Ya. Unkosikazi wakho. Manje yini sembambene ngezandla ngiyahleka kumnandi happy family. Angisiyakutshela ke. Uqale ngokumthethise kusasa. Lalela. Asingaphikisani. Yazi indawo yokuhlala la ekhaya ngathi sizo expire kuwena. Kodwa ufuna indawo yakho yokuhlala manje. Kodwa baba hayi. Kumele ufune indawo yakho yokuhlala manje ngotana. Hayi. So umdala manje kumele nawe ubone into zakho khona ukumela manje. Baba. Ngoba manje selfies mase baba nake isandla kanje nje. Baba futhi kodwa bengingazi mina ukuthi unkosikazi. ngiyakutshela ke. Mina ngibona intokazi phela. Wena umuntu nje uma uthola umuntu endlini nje usuya lokhunye baba nake isandla. Cha phela ngithi baba mina ukungazi. Uma mncane wakho ke lo ngiyakutshela nje. Oh. Ya, ngicela lo ukuhlonipha ukuthatha ukufake la engqondweni. Hayi, angixolise kuleyo ndawo baba. Ya. Kambe uthobani sisi? Bantwana umncane wakho. So umaximba futhi manje. Yini ndaba umhlakanaphi nalo? Awu baba uthe yena ukuDineo nje. Lalela ke. Umncane wakho lo, umaqembu sibongo sakhe. Hayi.
Uphinde futhi ngixolise. Aseke isidingo sokuthi ke uzongibize nangegama. Ukuthi nje ubethena udinga. Hayi ngiyakutshela ke namaqembu amhloniphe futhi lo. Asingaphikisani. Njengoba sengishilo kumele kulokho nje uzame ngoba manje uyasebenza la ekhaya uzame ufunela indawo yakho yokuhlala. Abantu serious. Ngi serious nje baba. Hayi baba. Ngoba ngitshela ngidlali. Baba. Lo nto le. Baba yazi okay ake silungise la. Silungisa. Ekseni ngiphumela sicabene. Sicabanela okunye. Ya. Ngeke ngikudalule. Manje naku usuphimisa amagama nje. No. Ukwema into eninto. No kahle time uyanginyanya. Hayi kukwena lo ukuthi uthatha kanjani. Ngiyakutshela hamba ufuna indawo yakho yokuhlala manje. Yeah, it's fine. Yeah, useke njalo. Ngoba ujwayela kabi wena. Awuyiphuza indawo yakho. Baba. Thatha kanjani useke. Kahle. Asilungise la ke baba. Yeah. Ngisacela ke sola mnisala noma mncane. Ngisale nikhuluma umxoxele ukuthi la endlini wena ubhizi wenzani la endlini. Hayi. Yeah. Sala. Ngazi useyahlala ekhaya. Ngamnandi lezi tashona. Yakho. Baba ukhuluma ngawo. Sekubabili manje kokuqala uMazondo waze washo ukuthi aqala ngayibulala umuntu. Hayi nasekuningi nje baqala. Hayi ungawani usazi ukuthi into engana attention. Okay, landani na nonke nemes lama pia lawo wonke athengwe Maki kama pia kono nike wonke nawe thutshela indaba ongayazi mina ngiserious ke indaba ukuthi mina ngivula ibhizinisi lami. Ibhizinisi ngizolivula ngani ibhizinisi ungena certificate ungena plan wena kancane kanjani isitifiketi sami bangi-emailile sona izolo late. hayi bo sona certificate mina kwethu ngiyakutshela ngathi wena uza kancane. hayi bo hayi nami kumele ngisukume mina ngithi kumele ngisukume ngempela sengishoda nje nge-capital. hayi kumele ngisukume kwamanje kumele ngizimisele ubaba ngisamthembi akusasiyo lento ngangiyithemba baba phone. Hello ngiyaphila baba njani? Asiright baba sapholele nje ngaphandle. Ubaba ngakhohle kwesipatheni ukudla phela. Baba namhlanje mina ngimiselanga ke nje ngokupheka akubona ukuthi uzanani singayidli. Hayi bona kukhona isibamba. Uthini? Hayibo uthini baba? Uthini baba? Baba, khuluma nobaba. Baba, khuluma nobaba. Uthini baba? Uthini? Baba, thulekile la khuluma umuntu.